Namhlanje usuku lwamaqiniso ekubukeni izinto aliqiniso. Namhlanje usuku lwamaqiniso ekubukeni izinto aliqiniso. Ngosuku lokuvota babezivalele ezimotweni besinikeza izikipa besibiza ngamaqabane. Kodwa makufunda noma kusetshenzwa bazivalele ngaphandle ngithi bafuna sibe ngamaqaba. Engathi kwakungcono kulabo babesithuka besibiza ngamakafere kunalabo abasikhohlisayo besibiza ngamakhomrade. Kodwa mawubuza ngentuthuko kuthiwe khulileka khomi baredi. Engathi kwakungcono eGibhithe kunala ngikhona. Ngisemumva namhlanje kodwa phambili lapha engiyakhona. Hawu phela nami ngiqalisene ngiyathemba ngiyoqhubekela phambili. Kodwa namhlanje usuku nje lwamaqiniso ekubukeni izinto aliqiniso. Hawu yazi nami ngiyafisa ukufika kulelo parliament hleze ngayiphila impilo ende ke ngihamba ngezimoto yikanokusho usho lapho ngiphakamisa isandla maqede kujabula izinkulungwane emva kwaloko kuphuma amaphepha ngakusasa sengidla igidigidi zamarandi nezinkulungwane kodwa abantu bayahlupheka badle uphuthu nezinkulungwane. Bahlele eParliament baqhethile iningi laba bafundile into abayenzayo nje bashintshana namaphoyisa okhomishana kodwa umkhonto wesizwe bawunikeze noweti inkomishana. Hayibo ngomhla ka-18 zenibatshethi kwezokuvota izikhungo andizi ngilinda ukuthi akhuluma zawaqeda amaqiniso uagrees. Hayibo thina sifuna inhlangano esizothuma sikuyona ifane noIsrael la khona singeke silambe singoma singaswele. Namhlanje bekuusuku nje lwamaqiniso ekubukeni izinto aliqiniso. Mina ngumakhenika wenhliziyo nguPhilani Mbongi.